Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Sithembu latest. Impi yabadala. Well guys, that's Sithembu. Ngaphezulu ukuthi sisibuka ku-TV show lesisamseleko. Kube nedrama yabo, i-chaos yabo, izimpi zabo, ezamakhosikazi, izinto ey'faka iy'ngane, ukukhuluma okungapheli. Vele isithembu masixoxa sibeka nje sibe yinto enjalo kusukela kudala. Yikho ngithanda ukuthi nje kulama video engilobu ngikwenza manje, recent videos ngothando lesithembu lobu ngithi yimpi yabantu abadala because kusukela kudala la isithembu besande khona ngoba isithembu kuqala ngicabanga ukuthi bekuyinto mhlambe jwayelekile. Kuhamba isikhathi shuthi kuhamba iminyaka sancipha isithembu sancipha njengoba nathi ngapha ngasekhaya mhlawumbe bangathi ngakhomba nje imizi la engazi ukuthi kunomama abawu-2 or amakhosikazi alapha 2 or 3 ayimningi. Kodwa lento engiyibukayo shuthi abaziyo nabaphakathi izimpi zakhona zigcine seyitheleleka nakuyihlobo uthola ukuthi mhlambe lo baba onesithembu iy'hlobo zayo nazo ziyahlukanisa mhlawumbe khona ukuthi banonkosikazi oyi-fave, kunonkosikazi abangamthandi, kunabamthandayo, kunomngani wabo, kunonkosikazi ongayena umngani wabo. Nasey'nganeni nje kanjalo kube ukuthi iy'ngane zikamabani, akusizo iy'ngane zikamabani lezi uku-welcome iy'ngane mhlambe bebe home kwelinye icala ababi home. Ukusho ukuthi nje isithembu yinto vele ephathelene nokuqhatheka nengxabano noma sasingakhelwanga-ke lokho. Ngibukaphi owabo uMseleko une-post namhlanje ku-Instagram ethi yini mayefaka usingabakho kuliwe kodwa ebe umzukulu wakhe. Hhayi ukuthi mhlambe ngizothi angiyiboni into ayenzayo, angiyiboni i-comment section, kodwa nje into engiyibukayo uma ngibuka i-comment section ngibuka nale post ngibuka isithembu ukuthi isithembu siyinto ekanje. Ngoba phela khona la ukuthi njengoba thina siyilaba ababuka i-TV show ney'ndaba zabo sizibamba kwi-TV, khona ezinye izinto sibuye sithi awu asimeni kancane. Kodwa ngoba uMseleko lo oyi-polygamist waba nomndeni okanje ney'ngane zakhe mhlampe ngasho ukuthi uSibindi engase uhambe ey'nyathelweni zikababa wakhe unokukhuluma already. Ningahamba noyibonela guys i-comment section kunezeluleko, kunabanye abashoyo ukuthi kungani, abanye nje bathi uMseleko uthanda idrama. Mina kuyona yonke into engiyibukayo or i-chaos ekhona ngibuka isithembu ukuthi vele isithembu besitshelwe noma sifunda kulaba abake babhala iy'ncwadi abakhuluma ngesithembu nabakhulele kusona. Yinto le esiyibona kuthando nesithembu kangangoba abalandeli be-TV show abanye kuyabahlula ukuthi la makhosikazi thina ngoba siwabuka nge-TV show bona babonana kaningi. Bona ezamakhosikazi bane-experience ehlukile yomunye nomunye ukunale experience yethu ye-TV show. Ngikubona ngani lokhu? Ngikubona la mase kuthinteka into engasangeni ndawo uthando nesithembu TV show i-comment kodwa ibe nothando nesithembu oluyi-TV show. Nanokuthi mhlampe uma beshiya amanye ama-comment elenga ku-TV show iqedelwe yimi kodwa mina ngibe ngiyibamba ku-TV. Ngibe ngithi hey, mhlampe lokhu kugudlana kwabo kuhlangene nento eyenzeke nge-weekend abayaziyo. Isithembu-ke kodwa-ke uthi uMseleko why maye khona onempendulo. Nami ngiyayithanda ukuyazi ukuthi yini mayiphosta usingabakho kube nempi kodwa usingabakho naye uwumzukulu wakhe. Mase mina umbuzo uthi kanti nina guys njengoba sibuka le TV show kukhona yini okunye ngale enikwaziyo? Ngoba mina ngike ngibone ukuthi sebebuyile i-TV show yabo bathi mayingiphuthile kuMzansi Magic ngibambe ku-Showmax. Mawukuthi lokho engikulandelayo because siyaxoxa siyaqhubeka nalabo sibabone ku-TV ngibone ku-social media. Yini lena-ke enisuke seniyazi uze ube ne-show?
Because uma usuzobhala i-comment ende ngento engenayo ishow, ayikho unquestionable leyo nto. Noma lolu lwazi oluthole ku-TV, lokho okuthola nge-TV, yikho kokunikeza umqondo ukuthi kwenzeka kanje. Sizophosta-ke izinto ey'nje eziwu-half, sibe sihlangabeza uthando nesithembu. Umbuzo kaMsileko ukuthi kuliwelani uma yena ephosta usingabakho okuyingane kaSibindi noTirelo ngoba usingabakhe naye ungowakhe. Bye.